ubaba uye wakutshela ukuthi ikhaya lakho leli la uzalwa khona. Hayi unephutha kwakumele akutshele ukuthi akusele ikhaya lakho leli lapha ikwangcobo la ikwangcobo kusekhaya lami la ikwababu wami umuzi wababu wami lo kwakumele ubaba wakho akutshele kahle akuchazele kahle ukuthi wena la uhlezi ngefavor yami ngoba mina ngangizwana nobabu wakho ukhona ugogo wakho ngale ukhona no baba omncane bakho lapha mina ngangikwenza ngoba ngingakuthanda ngathi ngizokukhulisa kahle ngikufundise kahle manje wena usuyangishintshela usuyangithuka phambi kwabantu ngeke ngimele lento khathele wena Ngiyanibingelela lana kwababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Zulu. So ngibiziwe-ke eNtuzuma komunye umndeni wakwaNgcobo. Uthi oyilunga lakhona akahleli kahle ngesimanga nje somntwana aphilisana naye afikele kuyena ngendlela ayi ukuthi uzalwa ekhaya la ehlala khona naye. So-ke isitori soke sisizwe kahle esichazela sona kabanzi asike simbone sesifikile. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Zulu. So namhlanje ngivakashele ekhaya eliseNtuzuma. Bangibizile ngesimanga sokuthi khona izinto ezingekho right phakathi kwekhaya la behlala khona. So abazizwa kahle ngaleyo nto leyo ingakho ngila today ukucheck nje ukuthi kwenzakalani phela kanjani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sawubona mama sebengelele ekhaya kunjani? Siyaphila njani nina? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza ukwaba isibongo la ekhaya. Ukwangcobo la ekhaya. Oh okay. So ikhaya lakho mhlambe washiya abazali nalo wazakhela uye washada umnyeni wakho wakwaphela ekhaya. Leli khaya ikhaya lasekhaya lami umuzi kaBaba lo uNgcobo Mapholoba. Okay. Manje ngihlala khona ke mina sengihlala ngedwa la. Wangishiya ngedwa la phakathi kwekhaya. Ngicela nje sivele sihlale phezulu kodaba ke ungilandise kahle ngalolu daba lolu sibizele lona la ekhaya namhlanje. Kusho ukuthi ekuhlaleni kwami ngedwa ke ngokukhona omunye ngase ngihlekisana naye ke naye wekade ehlala kwenye indawo lapha la ehlala khona ngale eMjondolo. Okay. Kusho ukuthi ngoba naye uhlala yedwa nami ngihlala ngedwa ngala ngase ngithi akeze azohlala la ekhaya kuze kube nesithunzi ngoba phela ngihlala ngedwa ngwesifazane kangaze ngihlukumezeke niyayazi phela nani impilo ukuthi mina bebona ihlala wedwa babuye bakuthathe noma kanjani bakuthathe kalula wayesezohlala ke la ekhaya. Sithe nje sahlala kahle kusamnandi kwatholakala ukuthi ke uma wengane yakho unengane yena uma wengane yakho usedlulile emhlabeni wayesethi ucela ukuthi ingane yakhe ngizohlala sizohlala nayo la sobathatha. Hayi ngoba nami vele nami ngihlala anginankinga anginangane. Hayi ngase ngithi akulungile ngayilethe ingane sihlale nayo. Sahlala ke nayo ke ingane ke nayo baba wayo ke. Yebo. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi ke ubaba wayo ke naye waseyadlula emhlabeni. Mase edlulile emhlabeni ingane ikhula nje vele yona ikhula iyazi ukuthi kusekhaya la ayinalo ulwazi olutheni kangakanani kodwa yazi ukuthi kusekhaya ngoba ivele ilanto ezohlala la. Ufike emngana nomntwana? Ufike esano 5 years ezohlala la. Ngase ngiyamkhulisa ke lana silekelelana naye ke phela lo engizwana naye. Mhlambe ke ngokuvumelane zenu kwakuthiwe mhlambe because siyazi ayekho umuntu ozohlala emhlabeni kunaphakade. So nginesho ukuthi nanazi ukuthi njengoba kuhamba isikhathi nihleli ndawonye na kanjani ukhona ongase kwenzeka hamba iqala kunani. So umndeni wakhe nani nimise ukuthi kuzokwenzakalani if uyadlula emhlabeni njengoba nasenidecide ukuletha umntwana. Umndeni womntwana. Yes. Umndeni womntwana ukhona ugogo nobaba omncane wakhe babehlala ukhona la umfowabo kaBaba kade ngihlala naye. Bakhona nabo nogogo wengane naye ukhona eyathathwa kuyena yasisizohlala lana. Bakhona bayaphila. Bayaphila. Futhi sase sizohlala nayo ke la. Okay.
So kuhlalisene kanjani-ke emva kokuba kade ubaba okwakuhleli naye esehambile emhlabeni and useli naye usisi, mhlambe ngabe wamphindisela ekhaya lakhe njengoba usho ukuthi igazi lakhe lisakhona lisaphila, noma usaqhubeka usahlala la ekhaya? Ekuhambeni kwababa ingane yashintsha ngabe isangihlonipha ingane isingithatha noma kanjani isingibiza nanoma yini, ngimemeza iphumele emgaqweni ingimemeza ingithuka mina ngiyakholwa manje mangayo iyangihlambalaza izingithuke ngisho nangalokho ukukholwa kwami ithi mina ngikholwa yilutho iyasuka yajoin igroup errong yabhema idakamizwa inabangani nje aba-wrong ingene nabo abangani la Ubani kanti manje? Usekhulile manje ngesikhathi ngimthatha wayesamncane usekhulile manje Useqedile esikolweni? Akaqedi wenza grade 12 njengamanje wenza grade 12 njengamanje. Ay manje nje uyangihlula manje ngoba manje nasesikoleni useyabhanka nasesikoleni ngizwa ngothisha sebengibiza bethi woza ingane kade sayigcina esikoleni akasikwenze kanjani bayangifonela nasesikoleni angisazi manje ukuthi ngizokwenzela manje sengikhathele ngoba sengihlezi ngiphethwe ikhathi sengize ngaba no BP ngikade ngingenalutho sengino BP manje yiyo lengane futhi ngiyabona ukuthi ngizoze ngilimale manje futhi ngoba iletha abangani la nabangani bese bangumsindo la kuyadanswa ngithi ngiyakuzwa angizwa akuzwakali lutho akuzwakali lutho. Mhlawumbe ubaba uhambe emhlabeni nini and umntwana bemngana ngaleso sikhathi? Ngesikhathi ihamba ubaba ingane bisenza ubaba grade 11 bisivele nayo isiya. Oh shoot into ya last year. Yebo into ya last year. Uke nike namtshela ubaba esakhona babili umntwana ukuthi uzaleka kanjani ikuphi kubo nje zonke lezo zinto ejulile ethinta yena nje ngqo? Angazi kubaba noma yokaxoxa mina nje bengivele ngimthathe njengengane yami kodwa nje ngivele ngimthathe njengengane yami kodwa yena kushuthi ubebexoxa nobaba wangu ngoba nangu sekwazi ukungitshela ukuthi mina angizimsali akusiyo uyangithuka futhi uthi kukubo la into angithuka ngayo uthi angihambe kanti ngihamba nini kanti ngiwathatha nina mangithatha amasaka nami ngiphume ngihambe ngibone ukuthi ngabe ngoba umuzi kababa wakhe lo kanti lo muzi lo wakangcobo lo muzi ubhalwe ubaba wami bakungcobo nakho konke khona ngisho netayitela la khona ubhaliwe nje ungcobo nje lo yena nje akangeni ngangibenzeli ngangenza ifavor nje nami ngathi hayi angihlale nabo ngoba naku ngaleso sikhathi ke phela kusakhona lo engizwana naye ke. So ma ubufuna ukuthi sikusize kanjani mhlambe ngendlela ongahleli kahle ngayo la ekhaya? Ay ngikhathele manje mina yilengane ngithi nje hayi ayihambe ongcono ayingabuyela noma gogwayo noma ingabuyela noma mina nje ngikhathele vele nje futhi nje akusilo ngisho negazi la ngangivele nje ngizisizela lo ngangizwana ngangihlekisana naye manje ngikhathele manje akasekho ke manje mina ngingena phi ke lapho hayi akekho into baseduze ba umndeni wakhe abekho eduze kakhulu ngoba kuthe nje ukuba qamamana la endaweni esikuyona. Ya kodwa nje ngikwazi ukuhamba siye khona ngeke kusiye noma gogwayo noma siye hayi ukhona yena umntwana njengamanje noma mhlawumbe uhambile ukhona ula ekamereni sengilashe ngishiya ikhwama zakhe mina ngikhathele ngifuna ukukhombisa ukuthi ngikhathele ngisho ikhwama zakhe sengiyilayishile. Ngiyacela ukumbona manje hayi angimthathi waza la wena uSipho. Hawu sikhuluma ngaka nje umuntu ukhona la. Lezi izikhwama zakhe lezi ke. Ngiyaphila nami. Hawu sikhuluma ngaka nje ukhona kamereni. Uyamuzwa uma uthini? Yebo. Why uphatha kabuhlungu? Ayingiphathi kabuhlungu. Uyena yena la ekhaya. Ubaba uye wakutshela ukuthi ikhaya lakho leli la uzalwa khona? Yebo. Hayi unephuthu kwakumele akutshela ukuthi akusele ikhaya lakho leli lapha ikwangcobo la ikwangcobo kusekhaya lami la ikwababa wami umuzi wababa wami lo kwakumele ubaba wakhe akutshele kahle akuchazele kahle ukuthi wena la uhlezi ngefavor yami ngoba mina ngangizwana nobaba wakho ukhona ugogo wakho ngale ukhona no baba omncane bakho lapha mina ngangikwenza ngoba ngingakuthanda ngathi ngizokukhulisa kahle ngikufundise kahle manje wena usuyangishintshela usuyangithuka phambi kwabantu ngeke ngimele lento khathele wena
So baba wahambe ethe ikhaya lakho ne? Wahamba Ukuvakasha kogogo no nje no aunt Cha, yobabheka. bangangihlala khona ngabuye. Okay, mhlambe yini enze usingavakashi nje just uba check ukuthi baphila kanjani noma kanjani because phela igazi lakho. Ubaba bengangisikhona ngisamncane. Oh, Ngagcina khona ngisamncane nami bengazi ngithi ngifuna ukuya khona. Now that ma uthi ufisa ukuthi akuhambiseke khona uyohlala khona mhlawumbe ungabe uzizwa kanjani? Hayi cha ngiyindawo. Kanjani? Ma ngiyacela manje siphe amaphepha itayitela just ubone ukuthi ikangcubo ngempela yini la ekhaya. Yebo. Sicela lo bufakazi. So njengoba uma echaza ukuthi akekho happy lapho futhi ngayo uthi uyabhanga esikolweni uthi uyabhema yonke le nto leyo uqinisele noma mhlawumbe udlala ngami. Hayi akukho lokho. Mina angizenzi zonke Uthi uletha abangani bakho la. Basuke bezongicheck. Mase nifike nenzeni? Ngiyafunda. Yebo. Pho uma lokho akusho ukuthi wena uhamba umemeza lemgaqweni umthuke. Ngihambe ngimthuka nje ngimthuyelane kubeni ngangizange ngihambe ngithuka abantu abangangizange. Imake wazela buza akakuzali. Bangitshela ubaba ukuthi akuseni mama ngempela. Ubaba wakutshela ukuthi akasuma wakho ngempela wasetshela ukuthi ikhaya lakho wena la uzala khona. Yebo ngitshela ukuthi sekhaya la. Asilindeni kancane amaphepha. Angisho vele uyakhona ukufunda. Yebo. Okay. Kubuhlungu-ke ngoba uma ngathi usesithathile isinqumo sakho sokugcina sokuthi ufisa ukuthi akuhambise ekhaya lakho la khona khona ugogo. So njengoba uthi awuthanda ukuhamba mhlawumbe ayikho indlela obungazama ukuthi uxolise ngakhona-ke izenzo zakho because uma uthi ukhathele angisho ukuthi ukuxolisa kwakho kuzojika ukuthi usesithathile nesinqumo sokuthi ufuna uhambe kodwa nje before akuhambise ube ukuthi uyaxolisa mekuwukuthi awukwenzanga ngempela njengoba uphika. Cha phela kwakufanele bona bengihlalise phansi akwazi ukuthi ngihlalise phansi oyedwa akasekho emhlabeni. Yini yayibahlula eqala mangihlalise phansi sengibizela nabantu bawe-TV nje manje bangihlalise phansi bangitshela ukuthi akusikhona ekhaya kuwukuthi nokuthi nokuthi. But angisho uyachaza ukuthi ubaba wakutshela yes abakuhlalisanga ngobaba wathi uphansi ubaba wakutshela kodwa mayekutshela ukutshela ukuthi akusumama wakho kuphela mase ekutshela ukuthi ikhaya lakho lelo mampela kufika nje emqondweni wakho Kufika ukuthi iphutha likuphi la kufika kumina kufika ukuthi shoot lo muzo kababa uyena ofikile ezohlala nobaba. Nanka amaphepha awubufakazi. Oh okay. Okay. Ngivumelekile ukumnikeza azibukele. Akazibukele ngoba phela ubengakazi akhonjiswa. So mekuwukuthi baseduze kakhulu-ke ugogo ngiyacela ukuthi sibe sincengele indlela eya ngakhona ufike sichaze ukuthi isitori sihamba ngani kwenzakalani and awukho happy kangakanani. Ngiyacela mama sibone indlela. Yebo hayi singahamba uyahamba na siyagogo gogo namhlanje. Cha uhamba nje for good la ngikhathele mina wena ngikhathele wena. Awuhambi ngani wena? Isekhaya lami la wena ngisho amaphepha ayakhuluma amaphepha la ukuthi le kukwangcobo lana ukwangcobo la ngana ukwangcobo uzohamba nje ngoba kade ngangikhuza ngiqaleni ngikhuza awuzwa awulaleli buka umosha ikusasa lakho uhamba nabangani abarong hayi phela nizongibulala phela okulandelayo phela nini hawu sekuselanca uyawubhema wenza yonke into wrong la ulwa nami ngeke ngiphume la sekhaya uzophuma wena nje namhlanje manje Indaba uthi awuyindawo. Angiyindawo ngoba nami la ngakhulela khona. Ngiya-understanda lokho futhi akulona ngiqala lapho ukuthi ukhulele la. Ngoba-ke nabo ubufakazi bukhona ngiyacela ukuthi sihambeni sobona ugogo. Hhayi ukuthi sesizokutshela khona cha siyambona nje sihamba nawo. Sihamba nawe-ke manje siyagogo wakho manje sihamba nawe Hayi ngifuna ukuhamba mina. Hayi hamba khathele. Muzababa enough is enough. Ngikhathele.